Sizwa ezwi lenkosi bazalwane. Without any waste of time, khona iculo engilithandayo elithi ndinika amehlo ndikhangele phezulu. Ndibone khona abangcwele bevuya. Ngithanda kakhulu indawo uthi bevuya. Uba siyavuya siyathokoza la enkosini. Ucela cule lona lodwa verse 1 bese mayinceke inkosi ekhona phakathi kwethu isingaphambili sicule isivumo sokholo. Izwi lenkosi solihleshilelwa nceke inkosi local which does not need any introduction. Ubaba uGatsheni oshumayela laphana kwaL esibonga uNkulunkulu ngaye. Ngicabanga ngeGatsheni ukuthi ufanele kuvele siwahlanganise lamasonto abili ngoba nalapha lapha singcwatshelwa uwe njalo njena usizwe ngendlela emangalisayo. Uthola udondolo. Soxoxa ku leadership siyahlanganisa. Siyacela ke sisukume secule ndinika amehlo bese sicela inceke inkosi ize phambili. Oh,
Siyabingelela ke izingcezu zenkosi, obaba bonke, omama abasha bonke. Sunday school egameni likaJesu. Amen. Siyabonga inkosi kakhulu bangcwele. Esihlelele ukuba sizohlanganyela. Siyababingelela neindwendwe zethu. Siyabonga bafowethu ukuthi nibe khona phakathi kwethu. Akukho ukudlula uxolisa osekwenziwe ubaba uTembe. Amen. Ithine besi held up kuloya mncwabo. Angaze ngubone umncwabo nje. Kodwa ngibonile ukuthi ubaba usiya usestrong. Besibambe nobaba usiyayo. Shaw 4. Amen. Hayi lokho ecule njalo mphawu kodwa lestamina usithatha lestamina. Kodwa ke siyabonga kakhulu bangcwele. Ispeaker sethu leso Miss Shabang. Isikole sika Mama Shabang supervisor. Ngithole kanjalo. Owakuboka baba uShabang giant. Ngithena kusongikhonzela kuyazi khona into esikweleta nayo nobaba uShabang. Amen. Ngangilitholile negama lakho nganqana ukulibhala nje. Ngesikhathi befuna ukwenza ipost. Wayengithumelela umakhelwane wakho. Ay angalibhala igama. Amagama omabili empeleni. Ngase ngithambisa ama initials SC. Amen. Nilizwile. Oh, uthi usonile. Usonile Catherine. Nganqena leli kaSonile ngazi labo la correcteka. Ukuthi phela Sonile sabuye sasindiswa. Amen. So siyabonga kakhulu sisi ukuthi nawe Ndlovu ophelezela usisi amantombazane ne driver nje. Siyabonga kakhulu sifuna leyo nto thina. Namantombazane aphumelelayo ukuze ibone lezi ngane ukuthi uyakwazi ukuphila noJesu. Uphumelele ngaphandle kwalezi ezinye izinto. Amen. Yeah, drive nje. Awu, yabona nje amantombazane lawo. My drive imoto zawo ngiyangizwa ukuthi ngaphakathi. Sindiso. Shaya message uhamba wedwa nje. Hayi kufanele uzube no try. Hayi. Ngashayela ipholo, angisho ukuthi ipholo linjani kodwa ngiyasho. Hallelujah. So bosisi bemi indlela esinithanda ngayo. Ngibambile kancane ngiyangithanda bazalwana ngiyenichwepheshe weScripture kodwa ngiyangithanda phela ukuthi umuntu uzama ukulandelandela. Lokho bekhuluma ngabe usofika usukhuluma ngokunye usekuthe phuma ecaleni kakhulu. Nezo bazalwana. Ngibambile kancane lapha usisi Ntambama ekhuluma ngezinto adlule kuzo. Ngase ngithi ake ngikhulume about living a victorious life. Living a victorious life ukuthi ukhona izinto adlule kuzo mhlawumbe ngizoyiquota ezinye. Ngiyangithande lokho ukuthi mhlawumbe umuntu kade eshumayela ukuthi kumquota phela. Amen. So sibonile okunye ama personal experiences akhe ayasiza kakhulu ukuthi ngempela uNkulunkulu hayi ukuthi ukwenza nje ama miracles lapha usawenza namanje. Uyabona nje kuleya experience akhulume ngayo after fasting engazi ukuthi ufastelani and then incident ahlangabezana nayo. Amen. Niyayikhumbula. Ikenza ukuthi ubone ukuthi hayi uNkulunkulu usaphila. Hallelujah. So kukhona leyo nto enhlizweni nami ukuthi bantu abaje noma sithi mantombazane thina sonke bandla lonke. Kubalekile ukuthi sengathi singaphila impilo. Umthetho wakaplan kaNkulunkulu ukuthi siphile impilo enqobayo. Singehlulwa. Khona ingoma nithi ungehlisela kancane. Abantu kezwa kahle. Khona ingoma esasicula kudala. Kezwakala bazalwa. Niwase bethamba bayenza ichorus ke lithi we shall overcome. Kodwa kukhona la eculwa khona Mam Q. Ngizwe kuthiwa Mam sekuthiwa Mam Q.
Amen. Deep in my heart, I do believe we shall overcome. Wow. Someday, Deep in my heart, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Umthetho wethu asibona abantu bakwehlula. And kukhona usuku oluzofika la kuzobonakala khona ukuzobonakala khona ukuthi ngempela singabanqobi. Hallelujah. And we are given igama lokuthi we are more than conquerors. Ezinye izimpi singakaze sizilwe. Silwelwa uye onamandla. Asifundeni bangcwele Revelation 3:21. Revelation 3:21. Bese siyathandaza egameni likaJesu. Deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Yes. Nami esihlalweni sami sobukhosi njengalokho nami nganqoba ngahlala nobaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Baba wethu ongcwele, wena uyise wenkosi yethu Jesu. Siphambi kwakho sihleli phambi kwakho silalele wena uNkulunkulu wethu okhulumisana nempilo zethu. Sibonga ukwazi ukuthi izwi lakho liyabususa ububula enhlizweni zethu nasengqondweni lethu ukuhlakanipha okuvela kuwe. Sikhulekela khona ke Nkosi. Uthela ibukhali izwi lakho hlangothi zombili. Siyabonga Nkosi sisize ngalo egameni lika Jesu. Amen. Shaye kanye. Deep in my heart, Yes, I I do believe we shall overcome someday. ama challenges bazalwana akushiwo ukuthi asizubhekana nawo. Hallelujah. Sizobhekana nawo ama challenges. Sizodlula kwezinye izinto. Kodwa ngithanda lapha uIsaiah mayikhuluma othi chapter 57, when the enemy comes in like a flood, God himself will raise the standard. Kufanele sithembe lokho bazalwane. Kuzokwenzeka eze njengeyikhukhula. But you know we have to raise above the standard. Sika Satan. Akezwakala bangcwele. Inhloso yokuthi sinqoba nje uthi mawubhala uJohane ebhala lapha ukuthi into eyenza ukuthi sinqobe noma isidingo sokuthi isizathu sokuthi sinqobe ukuthi umthetho wethu sifuna ukuhlala naye. Kwesokune njoba ubona sishabasheka nje sishabashakela ukuhlala naye. Hallelujah. So izinto ziyaqhamuka sedlule. Ama storms ayaqhamuka sedlule. Ngoba sifuna ukuhlala naye. Uthi ngoba nami uJesu wanqoba. Uhleli njengamanje ngasekunene nosikayise. Hallelujah. Isona zathu bazalwane esenza ukuthi silwele ukuthi
kungabikho okusehlulayo. Haleluya. Kuba buhlungu webazalwane. Njoba kade ekhuluma ubaba usiyaya lapha athi hayi mantombazane ekhuluma nje joking. Sukani lapha emuva. Sondelani lapha ngoba suka sidideke. Yazi kubhlungu bazalwane ukulinyalelwa intombazane. Ave kubhlungu. Wathi umfundisi uZulu uyamazi umfundisi uZulu. Uthi umfundisi uZulu bembiza bethi akeze emhlanganweni wama couples. Manje lo mbizayo ingane. Uthi ke umfundisi uZulu, hey, uzwile yini uthiwa uyasibiza usibani bani? Uthi asize kuye azositshela ngendaba zama couples. Yini engayitshelwa yilona? Wakwamithelwa ingane wena. Wake wamithelwa ingane. Angithi akekho into angitshela umuntu ongazamithelwa ingane. Yaye bayazi abazalwane balawulundi nabasesho. Yamphazamisa kakhulu. Yaze wagcina ehilisheka. Kubhlungu ukulinyalelwa intombazane. Futhi mayisike yanambitha. Haleluya. Nathi singama victims alokho. Singama victims. Unkosikazi naye wangitshela nami njengoZulu. Kwaba njengoZulu. Engixoxela ukuthi hayi kunento ekhona lapha. Nami ngezwe sengathi ukhuluma le emaweni. Kanti ula eduze. Kwane echo. Kwangazwakala uthini? Wabuye wasengiqedela ke mase ngibuya ke ngabona ukuthi bahlangene. Noma bebengahlangene kodwa unokuzwelana nalesimo. Esethi fanele ngihambe manje mina. Ngiyasibhedlela ngiyolanda lo muntu. Okay. Uyazi ke angisho. Kodwa ngizama ukuchaza webazalwane ukuthi have kubuhlungu ukulimala kwentombazana. So kithina ningabantu ababaluleke kakhulu. Yingakho sithi we have to fight. Silwe ukuthi izimo enibhekana nazo you overcome. Singanqotshwa okubi kodwa sinqobe okuhle. Haleluya. Noma sinqobe okubi ngokuhle. Haleluya. Iplan kaNkuluNkulu njengoba sadala nje abantu lapha nakhumbule sadala abantu. Wathi umthetho wethu kufanele sidominate. Kufanele siphathe. Manje kuba kubi sasiphethwe. Futhi siphethwe omumbi. Kade sidlula sibuka lapha negarage manje kuseni. Ingane zethu amantombazane ehle khumbini. Ayantengezela ekuseni. Ayantengezela. Uyabona ukuthi awakazalali. La isuka khona kade iduma ubusuku bonke. Young girls. And so painful. Uma umzali. Hallelujah. Kodwa khona into esilethembile. Sethembe yona leyo. Usho njalo umpostoli Paul ebhalela abazalwane baseFilipi. Iyo leyo esiyethembile ukuthi owuqala umsebenzi uzowufeza. Owuqala kini uzowufeza umsebenzi. Hallelujah. Uzwe wakhuluma udadewethu ekhulume ngendaba yokuthi she fasted wafasta. Ngacabanga indaba kaEsther. Iyangibusisa le ndaba la. uEsther mayisekhuluma lapha Esther 4:16. Uthi uEsther uthi uma uDikhai kuEsther ungacabanga ukuthi wena uzosinda. Njengoba lapho phaka if ingekho into oyenzayo wena ucabanga ukuthi uzodabula uzukudabula. Wavele wacabanga fast uEsther wathi kulungile malume eDikhai. Hamba uyoqoqa bonke abaJuda. Ubatshele bazile nami ngizozila lapha namantombazane ami for 3 days. Ngimthanda esethi ke ngizothi mase ngiqedile ukuzila bese ngiya kuyinkosi noma ngabe kuphambene nomthetho angibhubhe mangibhubha. Uma kufanele ngife angife but ngeke sivume ukuthi sehlulwe.
isitha. Haleluya. Uma kubiza ukuthi sife singamane sife man ukuze masivuka siyohlala naye ngasekuneno sakhe. Angeke kusize ngalutho bazalwane. Lokho ukujabula lapha sidansa senza yonke into. Kodwa sothi siyaphaphama lapha. Asikwazi ukuhlala asinqobanga. Onqobayo uyo athiswa ingubo emhlophe yebo kwashu Jesu. uthi mayibhala laphana umbhali 1 John 3:8 uthi umsebenzi kaSathane ukuthi asidisturbe nje singa achieve igoal. Ngiyangitshela abazalwane la isikhonza khona ukuthi sisemncintiswaneni usho njalo umpostoli Paul angithi sisemncintiswaneni siyagijima kodwa njengoba kwenzeka sigijima kuzokwenzeka sikhelane. Niyezwa bazalwane kwenzeka sikhelane singaqondile sikhelane ngesikhathi siyagijima ungabe ujabulela ukuthi umzalwane ulele phansi usuyameqa. Wait ume umzalwane wakho mayisawile umbambe umvuse ngoba lo mkhomelo ufana utholo yithi sonke akuwona wabathize. Haleluya. Sonke fanele sifike ku destination. Haleluya. Sonke fanele sinqobe. Uthi uEzra sengidlule ku chapter 8 ngilanda le ndaba ye fasting yomthandazo. Into eyokwenza bazalwane siphile impilo enqobayo victorious life yiyo lena yomthandazo. Yiyo lena ye fasting. uJoshaphat lithi iBhayibheli wamemezela kade impi kaNkulunkulu yehlulwa bulawe igidi ngegidi washintsha wabuyela kuNkulunkulu wayesememezela ukuthi ngimemezela ukuzila izwe lonke. Lithi iBhayibheli baya abazalwane bazila ukudla bathandaza kuNkulunkulu laphana ku 2 20 uverse 15 yilapho esefika khona ufika uJoshaphat abazalwane basenovalo bacabanga ukuthi kuzokwenzeka lokho okwenzeka uthi hayi bazalwane bami ningesabi namhlanje lempi akuyona yena ukhona umnikazi wempi ozoyinqoba. Hallelujah. Thina is just to position ourselves asime kuma positions zethu ukhona umnikazi akudingeka amandla ethu. Niyezwa bazalwane akudingeka amandla ethu ukuphila a victorious life. You don't need your strength. Udinga to comply uphile nje impilo engcwele. Bengitshela omunye lapha ethi hey manjena yabona uthi akaqonda kahle ukuthi uphila impilo ngathi umfana ntombazana uthi nje nisho iwardrobe yami isishintshile nje you don't have to prove to us ngama wardrobe ashintshile but you have to walk straight. Amen. Mawuhamba straight asizulokhu sibuza ukuthi uyintombazana noma umfana. Hamba straight nje. Phila impilo nje. Yini wena abanye abantu benza ukuthi wena owenza okwakho. Phila nje impilo ngoba bazalwane ispirit singenile nalapha ebandleni. Singenile ispirit sihlasele ispirit sama lesbians and gays. Ngesinye isikhathi fanele sisiqonde head on. Sikhulume naso. Sikhulume ngakho. Ukuthi senze njani kuningi izinto ezibona lapha kuma convention uthi hey Nkosi yami. Konakele. Kodwa ukwazi ukuthi uphile a victorious life. Ufanele uphile impilo engcwele. Fanele uthandaze. Fanele ufunde izwi. Fanele ufaste. Usho njalo uEzra uthi ngiyamemezela namhlanje
uSathane usedlale ngathi kakhulu. Ngiyamemezela ukuthi namhlanje ake nithi nina nonke bakaNkuluNkulu enibiziwe ngocebo lakhe. Nibize uNkulunkulu sihambe siyothandaza ukuze sinqobe lempi esibhekene nayo. Angeke sisinqobe without kuba sithandaza sifaste ukudla. Ezinye zezinto ezokwenza ukuthi awukwazi ukuphila impilo enqobayo kodwa kukhona ezinye. Uthi uma ekhuluma lapha uMaster Paul ebandleni laseKorinte ekhuluma ngendaba yomncintiswano, uyasho ukuthi umuntu oncintisanayo ungena uengage kwi strict training wena ufansi nje kodwa ezinye ufuna ukuyinqoba nje. Kanti unqoba ngoba kwenzekeni ngoba unqoba kube khona into ohlangabezene nayo. uNkulunkulu wakunikeza amandla to rise above. Hallelujah. So kubalulekile bazalwane bami ukuthi uma sisengabazalwane sisakhonza uNkulunkulu siphile impilo enqobayo. Lapha nama ufunda impi, niyakhumbula impi eyayibhekene nabantwana bakwaIsrael. uMose kwakuthiwa akophakamisa isandla ukuze impi kaNkulunkulu inqobe, ngoba umuntu abuya khathala izandla zehle. Kodwa kufuneka abazalwane abazoqhamuka bezoyishoka ngapha, uHure noAaron bayishoka izandla ukuze inganqotshwa impi. Nezwa abazalwane, ukuze lempi iyanqoba. Uma inqotshwa impi suke sesinhlekisa. Ningasezinhlekisa bazalwane ezweni. Kube singathi into ekukholwa ayina value. Ayikho lento yabantu abakholwayo. Ngengafuni ukuhlala phansi bazalwane ngingakhothanga my personal experience yoku overcome. Nina bosisi niyafika lapha kube nesimo ngifakaza njalo, ngifuna futhi angeke ngiyeke ukufakaza abazalwane. Mina ngimbonile uNkulunkulu and wanginika amandla to overcome isimo ebengibhekene naso. Bengihleli ku-wheelchair ngoMarch this year. Kwanesimo esingihlalisa ku-wheelchair. Uyazi unkosikazi, kwathi ngalolu yasuku mhla ka-23 yangikho 24 March sengihamba ngiye theater ngibona ukuthi ngizobuya sengiyisimo esinye sehlukile engasijwayele. Kwathi sengiphuma bengigqubo nesi sengiye theater bengijumpula ngathi kulaba bengikakile lapha dabukisa ngoba le ntombazane bakithi nanginika yona la esontweni. Ayi ngiphethe kahle mina. Ayi ngikhathile. Hallelujah. Nyaka u30 37 38 sihleli ndawo. Kwathi sebengigquba sengiyongena etheater sekuguaranteed ukuthi sengizobuya ngikanje. Ngabatshela sengiphuma enyama ngathi kubo we shall overcome. Noma bangangigquba bangisekuphi kodwa we shall overcome. Mangibuya ngihleli ku-wheelchair ngasho lokho ngathi akuyona into yami. This is not my permanent residence. Angizukuhlala la for life. One day ngizovuka ngoba wangithembisa ukuthi I will rise above. Hallelujah. Oh, sengiyakwazi ukuhamba. Sengihamba nje nami. Sengihamba manje. Back to normal. Hallelujah. Uyena onikezana ama-2 over. Hey. Wayesho phela unkosikazi ngisaqala ukuthi hayi bo kwahle phela ukushesha kakhulu. Uma sokushesha hey wena hey. Hey. Lethe ngidlule kuyo. Kodwa inqondo yami ngangayivumela.
Ngalokho ngitshele ukuthi we shall overcome. We live a victorious life. Ngaye osiqinisayo. Ngaye osinikeza amandla. Even if the enemy comes in like a flood, but he will raise the standard. Will move above the situation. Bantombazana nami into eyonenza ukuthi ningabe inhlekisa, into eyonenza ukuthi niphumelele. Into eyonenza ukuthi niphile impilo enqobayo. Bosisi bami, niphumelele kuyo yonke into. Ukuthi niyethembeke kuwe uqobo lwakho. Yes. Ungathembeki kumfundisi, ungathi uthembeke kuwe uqobo lwakho. And uzobona uNkulunkulu. uNkulunkulu uzolokhu, hey thina sifuna ukubona njengoba ngisho angithi lezi iBhayibheli thina asiyona imsila mthetho wethu. Ngisho emsebenzini la nisebenza. Lokhu sekuphele 15 years lokhu post level 1. Post level 1 awuye ngisho deputy HOD. Lokhu uhleli nje futhi ucomfortable. Hayibo. Thina singabok overcome. Mawusufikile nje akucaca. Uthi usufikile. Ngisho emsebenzini ucaca nje ukuthi hawuthiwa lona uzenza imanager uthi hayi umthetho wami I'm preparing myself for the next position. Amen. Ngoba ngiyazi ukuthi I live a victorious life. Uyanqobela ngisho ama obstacles angaphambi kwami. In all spheres of life. Our God is able. uNkulunkulu wethu ethembekile bazalwane. Nezwe. Ngiyanitshela ke anisenzele kahle. Hallelujah. Senzeleni kahle intombi zethu. Ngoba uNkulunkulu wethu ethembekile. And he has guaranteed his word. He will never leave you nor forsake you. Noma ngabe udlula sidlule ezintweni ezinzima njalo njalo sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba abantu sebebeka imigoqo kodwa sinqobe. Kwenzeke kanjani le ntombazana? Ithole kanjani le position? Hayi uapplyile nje. Ibani uZ80 bani lo? Z83. Hayi uapply ngayo nje uZ83 na. And uclean. There's no corruption. Ukuthi yena kukhona ahamba naye. Omnqobelayo. Omnqobela ngisho sebethi bayovimba, sebethi kufuna ukugwa, hey la kuyagwazwa la. Bosisi bami ungathi ngoba usujahe lapha nibusunqamle. Wait for your time. And when the time is right, he will make it happen. Musu kufuna ukujaha izinto. Kube sengathi uyayilwela. uNkulunkulu wethu ethembekile. Sidlule ezintweni we are more than conquerors and we shall overcome. Siphuma sigcwele isibindi sokuthi noma besehlelwa yini but we shall overcome.
Hallelujah. We shall overcome. The unfortunate thing, ukuthi we shall overcome only if unayo uJesu ngaphakathi. Hallelujah. Kahle kahle into enza si overcome yilo Jesu ngaphakathi. Uma sithi we shall overcome, nawe ucula uthi we shall overcome, uthi nawe uthi we uyifaka bewazi kahle ukuthi uJesu akazumfake ngaphakathi. You are only fooling yourself. Sengizothandaza. Ngifuna ukuthandaza nomuntu othi I want to overcome. Ngingathi we shall overcome. Ngiyenaye lo muntu ozokwenza ukuthi overcome. Lo muntu owenza nqobe. Hey, uthi we are more than conquerors. Lo muntu owenza ngibe more than a conqueror engekho ngaphakathi wami. Sidinga ukuthi sithi Nkosi ngena. In order for me to be more than a conqueror, I need you. Ukuze overcome izimo zempilo, I need this Jesus. Church going alone will not help you. Praying alone ungenaye lo Jesus will not help you. The only thing that will make you an overcomer, uthi Jesu ngene enhlizweni yami. Asifana mehlo sithandaza. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Overcome. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Overcome. We shall overcome. We shall overcome. Overcome. We shall overcome. August Thunders. Let me pray with you. Allow me to pray with you. Make a conscious decision. You want to be an overcomer. Uyathanda uba unqobe. Kuthiwa unqobayo ngomhlalisano baba. Now you have to sit next to the Lord Jesus. But a passport of overcomer is to say, Lord Jesus, come into my heart. Shall I pray with you? Uma ekhona oshonjalo akaphambisa isandla sakhe. Ngizobona isandla. uNkulunkulu ubona inhliziyo. uJesu uyangena. Simple as all that. You raise up your hand. uNkulunkulu abona inhliziyo. Angene. You become an overcomer. Khona osho njalo laphamisa isandla sakhe ekuseni ethandaze naye. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. Overcome. We shall overcome. We shall overcome. Request your thing, asengizothandaza. It's about your life. It's about you becoming overcomer. It's equipping you to be ngumnqobi. Ube ngaphezu kwabanqobi. Ezinkingeni zonke ohlangana nazo kube nendoda ekulwelayo. You just have to raise your hand. Okwenziwa uJesu ukukhulu okwakho okuncane, to raise your hand. But Lord, come into my heart so that I can become an overcomer. Khona sho njalo ngithandaze. Ungabusambheka umakhelwane phambi isandla sakho. Ngithandaze nawe kuseni nje. Uzophuma usuyikhawe, uzophuma usu more than a conqueror. Just a simple action to raise up your hand. Khona sho njalo ngithandaze. My God, my God, my God, my Jesus.
Baba wethu onamandla onke yisewe Nkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga umusa wasenzela wona. Ngena enhlizweni zethu. Wasenza ukuthi sibe ngaphezulu kwabanqobi. Sibonga usethembise sona ukuthi njengoba ungakithi uzawusilwela izimpi zethu sinqobe. Uthemba sinqobile uyosihlalisa nobaba ezulwini. Sihamba sinesithembiso esikhulu. Hallelujah. Sihambela phezulu. Siyazi khona indawo esibekelwe yona yabanqobi. Busisa izwi lakho Nkosi. Busisa incweki yakho khulume ngayo. Busisa izindlebe ezilizwile izwi lakho. Nalabo Nkosi abangazange banikele impilo yabo kuJesu. Siyabathandazela ekseni. Kube kuhle kubo basithathe isinqumo ngelinye ilanga sokuza kuwe. Ngoba usenza sibe ngabanqobi, usenza sibe more than conquerors in the name of Jesus. Siyabonga Nkosi, sikunika udumo lonke egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sizocela ke uspeaker wethu eze ngaphambili simthandazele, hlabeze naye usisihamba naye. Sicela ama elders eze phambili sizothandazela. Ibandla lizosukuma lime ngenyawo. And we get the worships. Bafike emakhaya bephephile, bafike emakhaya lidunyiswe igama lakho, nasemabandleni abasuka kuwo, nakurijini abasuka kuwo. Siyakhuleka egameni likaJesu, sithi phakama njalo ukuze lidunyiswe Thixo, libatshazwe igama likaJesu Kristu ophilayo, obusa phakade naphakade. Siyabonga kakhulu bathandekayo enkosini. Sesizovala, singakavali kepha uma ekhona ogulayo socela umbeka izandla bese sivala. Uma sesivalile singahambi futhi singadlulanga kulezi ndawo mama basilungisele zona zokuba sithole okuncane, ningapheli amandla endleleni. Washo uJesu wathi hayi angifuni ukubahambisa bengadlanga, sesidlile kwakomoya, kepha kukhona abalungisile abazalwane kwasenyameni. Haleluya. Siyayibonga kakhulu inkosi bangcwele. Asukumeke uma bekhona abagulayo beze ngaphambili bese siyavala. We shall
Sibongile baba wethu ongcwele, iseka Jesu inkosi nomsindisi wethu. Baba wethu onamandla, sehla kulentaba. Sibuyele emakhaya ezindaweni esihlala kuzo. Sibonga uba Nkosi sibuyele emva njengamaqhawe. Baba wethu ongcwele anqobayo. Ngoba bakholwa nguwe bayanqotshelwa. Ngoba basesandleni sakho. Sibongile moya engcwele uthi abanqobayo Nkosi bayohlala kanye nawe esihlalweni sakho sobukhosi njengoba nawe uhlezi kanye noBaba. Sibongile Baba, thatha udumo, izibongo namandla nobukhosi kukufanele. Siyabonga Baba nezandla sezibekiwe kubantwana bakho. Sibonga uphiliswa ngegama lika Jesu namandla. Baba wethu ongcwele uthenga imivimbo yakho, siyaphiliswa thina. Sebephilile ke Baba, babusisa abantwana bakho, balonde ezindleleni Inkosi besaphindele emakhaya, uvike emgwaqweni, udedise kude konke Inkosi ongaphazamisa indlela yabo. Kuthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu, uthanda nobudlelwano kaMoya Ingcwele, uhlale kuphumule phakathi kwethu azabe uJesu Inkosi umsindisi wethu. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ihambele